Mtapo Wolwazi, uyazi-ke la ekhaya siphila impilo yomculo. Into esiyenzayo siyacula, yabo, yonke into uyazi nawe Mtapo Wolwazi ukuthi siyacula, siyashutha-ke la Mtapa, yabo. Ngifuna ukutshela abantu ukuthi la ekhaya nje into esiyiphila umculo, yabo. Uziwashile izitsha yini wemtapo Wolwazi? Yebo, ngiziwashile izitsha. Ngaze ngajabula ezweni ma kunzima uwasha izitsha, kunzima ukuhlala ekhaya ngoba uwasha izitsha uyapheka. Kwaze kwanzima mama. Bakwethu umculo siphila ngawo la ekhaya. Angithi kunjalo wemtapo, mbatshele. Yebo, kunjalo. Ma kunzima, kumnandi, kunzima, kuba mnandi phinde kube nzima emhlabeni. Bakwethu umculo la ekhaya, amasikhuluma nje la ekhaya kuyenzeka nje sikhulume ngomculo nje. Ngithi nje ma ngimthuma uMtapo, ngithi Mtapo ngiyele esitolo ma. Ngithi mina okay. yabona nje la ekhaya kusho ukuthi siphiwe, angazi lo muzi wale ekhaya uphiwe amaciko wodwa. Ngiyajabula ngoba uMtapo ngathatha usuku olulodwa nje umfundisa, nakhona ama-hour ambalwa umfundisa umculo. Ngiyajabula nje ukuthi na unesiphiwo esifana nesami sokucula, yabo. Mtapo waze wagqoka kahle esweni ma, ugqoka ikhavela yini? Yebo, ngigqoke i-avela. Waze waba namasokisi afana nawami ma, ayefana nje. Ayefana. Bakwethu umculo siyawuphila la ekhaya njengoba siqopha i-CD ezodlala 2 days nama-minutes awu-47. Siyabona ukuthi i-support ngoba nizosinikeza yona ngoba ama-order asengenile, angena ama-order. Ngicabanga ukuthi abantu 60,000 yabantu asebe-odile bafaka imali. li-1,500 kuphela i-CD elilodwa ngoba lidlalwa 2 days. Siyabonga yilabo asebefakile ama-order. Ngiyacela bandla ukuthi mawulidinga i-CD, mawuzolidinga nawe ufake i-order kuse-early kwenzele bazolithola kuse-early. Angithi Mtapo kunjalo? Yebo. Kwaze kwamnandi ezweni, thina siphila kahle nje ma, kwaze kwamnandi. Bakwethu sengisho ukuthi nje if uyayifuna i-CD faka 1,000, enye-ke uyifaka mase kulokhuzana mase uzolithatha i-CD iphelele imali yakho, uthathe i-CD uyodlala ingoma ezimnandi ngoba thina sise-studio manje noMtapo Wolwazi siyapheka. U-producer wethu Khulubenze siyazi ukuthi umfoka Dlamini uzoshaya into ephakeme, angithi? Yebo. Ma kwaze kwamnandi ezweni siyabonga kini nonke. Hayibo, ngiyabonga mina, ngiyajabula nje ngoba kumnandi ezweni.